Sanibonani, welcome back to a video. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Please kindly subscribe to Bunkosi Nophilile. Subscribe the channel, like my videos, share futhi uphinde ubuke nama ads mangabe aqhamuka ke during you watching the video. Now let us just do a review on Tembo. I think that was episode, I'm gonna touch on episode 13, 14 somewhere there, but for you remember ngasho ukuthi ke ngiyawabuka ama episodes, yes, but ukwenza kwama reviews I only come sometimes speaking about a particular things that I see, the part where I'm interested in, because each channel is not really about the reality shows, right? Reality show reviews, it's not about that, but I like doing it. Now, so I'm gonna talk about indaba yengane ke engibonile laphana on the previous episode that played. So I think Umama Macele is crying about abantwana. I got not know, they go to school, then they come to Umama Macele laphana baya ngasesipark kumama mkhulu, and then bese kuzoma babo bezobathatha ke laphana ngasesipark. So I do not know if Umama mkhulu then had to cry to Baba Musamsele ukuthi ababonge ke la abanye amakhosikazi mangabe ke yena phela kuma bebuya bezothatha ingane bafike nje bahuti laphana pipi ziphuma ingane ke zingene emotweni zihambe. They don't say okay hayi siyabonga nkosi yami, you know, like mangabe mhlawumbe umbhebhisithele into ekanjalo nje bafethu. So yilona daba engilibonayo laphana ke ubaba uMusamsele is on about it now. He went to umama yeni wayo address udaba lwengane ke. I can see this impumelelo nobaba uMusamsele kunomama yeni. So uthula udaba kubaba uMusamsele is talking about how Macele is not happy ukuthi manifika nina naphana nifike nje nihuthe nje nimenithatha ingane, akekho appreciateayo ukuthi ayi siyabonga ke mama mkhulu ingane inkosi amasazi sabonga into ekanjalo. Wabuye futhi wayo address leyo ndaba ke kuMangwabe. So we are coming to that. Now let us talk about umayeni kuqala ke. Ubaba uMusamsele kumethula lelo daba ke uthi umama yeni ke mina ke when it comes to abo nabo Lwandle mebekhula benginakekela ingane mina, and I did not expect ukubongwa ukuthi ke manje kuzothi hayi ngiyabonga ke mayeni ngoba phela ukunje abo nabo bonkosine zonke ingane zikaMacele ingane zikamayeni. She does not have to be thanked. Hayi ngiyabonga ungisizi. Okay, I can just mention it when I have to mention it, but it's not a must ukuthi ungayenzi issue ukuthi manje I have to thank you for looking after my kids, especially mangabe nami I have looked after your kids. So I think yona nto mayena ayishoyo ukuthi hayibo indaba yengane nje engani kwamina nje lokhu kodwa bengibabheka abo nabo Lwandle. So manje sekuyi-issue ke manje mangabe umama Macele na angazi, because there is a part where now kuma-diary sessions ubaba uMusamsele is talking about how umama Macele yena she wants to be appreciated, thanked and appreciated. Ingabe yena uya-appreciate now kwabanye for what they have done for her, njengoba esho ke umayeni ukuthi kwayena uye wazinakekela ingane. She did not expect ukuthi manje ke uMacele ezazabonge ukuthi you know, because abantwana bakhe labuya if oLwandle nabo abo bekamayeni basekhaya they are still ingane bafana nompumelelo bafana nabomnini ingane zikamayeni, which is something that uMangwabe also mentions ukuthi hayibo mina ke uma nginengane zikaMacele zila ekhaya ezami ingane. I'm not expecting uMacele to come and say hayi ngiyabonga Mangwabe into abantwana mabe kaMangwabe basekhaya, abantwana bakaMangwabe she must do whatever she must do to make sure ukuthi umntana right, umntana wakaMseleku, umntana wasekhaya. So manje ukuthi manje sokumele manje ke kuhlale phansi kubongwe ukuthi okay yes khona sekungenziwa, but it's not supposed to be a big deal the way umayeni noMangwabe bayibeka ngakhona. I feel like umama Macele mhlambe yena nje she just wanna be appreciated, abangibonge nje bafike labahothe pipipi bahambe and then abana thank you. But manje bona masebeshe bethi manje thina njengoba sinokuba nengane zikaMacele la ekhaya, we have never expected umama Macele ukuthi abonge ukuthi ayisiyabo ngabantwana bethu. Umabele ushilo Mangwabe bathi umabele la ekhaya ngabami abantwana. I'm not expecting her to say thank you. So bengakaze ngikubone kubalekile ukuthi ngiyothi ngiyabonga mama mkhulu, because nami uma nginabakhe kusangabami. I'm not expecting her ukuthi angibonge lutho ingane zamele ngiyenze okufanele to make sure ukuthi uright umntwana until abuyele ekhaya kuma wakho Macele. So bengakasibona isidingo sokuthi manje angiyobonga. You know what I mean? That's what uMangwabe said.
And as Umayeni, she mentions, I think Umayeni noMangwabe, they mentioned the same thing. They are saying, mabefika lapha beyolanda ingane. UMacele, she's always moody, right? So umuntu omoody manje ngena ngimfice right, ngimlanga ngimfice engekho right. So you do not know. Manje mawumbona umuntu nawe ukuthi umoody, imagine ukumlanda nje uzama ukukhuluma naye, kusho bavele bamiyeke nje babona ukuthi namhlanje namhlanje ilanga ngathi liphuma entshonalanga mtaka baba la seliyashona empumalanga bathi hayi. Bavele bafike bathatha ingane bahambe. You know, bathi unama moods. So kuzomela wena ke manje uhambisana nama moods wakhe. Shuthi manje mhlambe uma beyolanda ingane bafice ku bed mood bese bayasaba ke nokukhuluma. That's what they both said. Mayeni mentioned ukuthi Macele she's always moody. uMangwabe mentioned the same thing kwabo Musamsele ukuthi inkinga yakho nama moods manje ke phela uma ufika lapha umuntu mangabe umbona ukuthi usemoodini nawe uyawungafuna ukuthi unjani ungathi manje uyimbangela isicefe usuzofika nawe nje uthi sabona baby asambe ekhaya uthatha ingane uhambe ngoba uyabona ukuthi alifakwa ungifuna ugcwele umntaka baba uthwele nezigodo uzoqala uthi uzomqala uthini umuntu umbona ukuthi ngathi nje akafuni nje kwakungena indaba yakho. So that's what they cried about. Khona why umamkhulu ufuna ukuthi azabongwe mangabe ingane zilaphana kwakhe. Ngiyacabanga ukuthi uma belaphana ozenande entontoni abantwana bakaMacele basekhaya. So which means uma ke ingane zilaphana she's always expecting ukuthi beze omama bezothi ayisiyabonga mamkhulu for always helping us ngingane hayi inkosi yamsazi sabonga. Maybe she's forgetting now ukuthi nabo banokuthi babe nezingane zakhe ngale, but they don't expect that. Basuke beyitshela ukuthi ingane zikumawazi uMacele zizobuya ekhaya. uMangwabe naye mena ingane zikaMacele ingane zikumawazi like you are a mother kusesithenjini lapha. Mntana kaMakhumalo kaMangwabe okaMangwabe okamayeni okaMacele something like that. So they are blaming her for always being moody. Babona ukuthi hayi ngathi alifakwa bayihambele, and also they did not think ukuthi kumele bayobonga njengoba ke besuke beyitshela ukuthi ingane zinjani zisekhaya. So I do not know, but ubaba uMzamsele mentions ukuthi uMacele yena uyathanda uku-appreciate every time, but the question is yena, does she appreciate? I do not know bafethu kulona daba lengane ngilibonile ngasengijayibo. Kanti manje basuke bengamkhathi uMacele yena usebenza kanjani bafethu. Why uMangwabe noMayeni they've got the same thing that they're talking about kuba uMzamsele ukuthi thina ke masibheke zakhe we never expect anything from uzathi uMayeni ayi angekho nje mina isicefe nje yazini kubangela isicefe nje. But she's actually mad at Musamsele kwathi ngibona ngathi khona into phezulu kwayo. I don't think she was supposed to be mad at Musamsele, but not mhlambe umama Mayeni ngicabanga ukuthi Musamsele was taking a side la kaMacele when it comes to ingane uza ngifuna nje ukubangela isicefe yamthanda nje uthanda ukukhuluma ngesicefe nje athi yazini nje that's Mayeni for you. As uMangwabe she addressed it properly, she said angaze ngibone kufanele ukuthi ngiyobonga ngoba kwamina nje mangabe ingane zikaMacele zila zisuke zisekhaya kubo kumawazi. So that's why ngakazi ngibone kufanele ukuthi angiyobonga, bengingazi ukuthi I have to do that. Nokuthi umufika kwakhe mostly she's moody. So angazi bafethu there's a lot ngata there, but anyways ulona daba lengane ebengifuna ukulithinta ke yeah man asizuvola ka conversation about abantwana. Do you think uMacele uyathanda uku-appreciate kakhulu mhlambe yena ebengaba appreciate abanye ebese naka amaphutha enziwa ngabanye kanti awakhe akawaboni? Angazi bafethu. Ishuvola ka conversation, like the video, subscribe, share. We meet again kwenye elandelayo. Bye.